Bafowethu, ake sibongeni uNdonga bafowethu, ake sibongeni uShamase. Ake sibongeni uNkwali. Ngithi nje kuwena, we salute you Ndonga, we salute you Nkwali. We salute you Shamase. Abanye bethi we salute you Lord General Mkhwanazi. Nami I say we salute you Lord General Mkhwanazi. Lord General Mkhwanazi, if ubungekho ungabe asazi lutho ngobugebengu obungaka eSouth Africa, ungabe asazi ukuthi ugovernment wase South Africa usephenduke wabe imafia estate, ukube uGeneral Mkhwanazi akekho, ungabe asazi ukuthi imafia has taken over ku government wethu. Abekhona amasayini ebesilokho siwabona. Khona umnomzane owayesebenza kwi-correctional service engambiza ukuthi uyifounder yePhalaphala, lo owaveza konke lezi zinto ezenzeka kwiPhalaphala, ubuqhophololo. Ilapho ecace khona ukuthi kahle kahle ugovernment wethu usuphenduke wabe imafia estate. Lapho khona owathi uArthur Fraser uma ngabe ezophenduka ededela amabhomu, eveza ubuqhophololo, eveza konke ukukhohlakala eka hulumeni wethu nokukhohlakala kaMnumzane uCyril Ramaphosa. Yonke into yabambathwa. Sabona khona eParliament bevela abahlonishwa icashalala zeParliament zithi I vote no, I vote no, I vote no, I vote no. Nonke ngiyakhumbula kwaqhamuka umama uNkosazana Dlamini Zuma yena yedwa wathi I will vote yes. But bonke abantu esibahloniphayo bathi I vote no. Lapho khona kwakufuneka ukuthi khona uRamaphosa kuvote ukuthi akhishwe bungathenjwa ubuholi bakhe. Kodwa bona bavotela ukuthi bayabuthemba ubuholi bakhe akaqhubeke abomongameli. Hilapho sabona khona ukuthi sekonakele South Africa sesiphethwa amamafia. Kwathi ngomhla ka6 July 2025 waqhamuka uNkwali, waqhamuka uShamase, waqhamuka uNdonga. Siyabonga Ndonga, we salute you. Waqhamuka wavela obala, wadedela onke amabhomu ngobugebengu, ngenkohlakalo obsesiphoyiseni, ngenkohlakalo esemajajini. Hayi ukuthi ayikakaphetuleki inkohlakalo esemajajini, isazophuma, isazovela obala. Yavela inkohlakalo ekwi-IP, yavela inkohlakalo eyinhlakeni ezithize zamaphoyisa ekufuneke mayiboshwe. Sikhuluma nje kulamaphoyisa aphenywayo, sikhuluma nje ngamaphoyisa asemajele. Yavela inkohlakalo yamaphoyisa asebenza nama-drugs cartel ngenxa yakho Lord General Mkhwanazi. We thank you. Si South Africa ukhombisile ukuthi uyithanda kanjani icountry yakho, ukhombisile ukuthi uyithanda kanjani iSouth Africa. Singabahlali base South Africa, we are proud of you. Singabahlali base South Africa siyaziqhenya ngawe Ndonga, and we love you Ndonga. I'm proud to say we are General Mkhwanazi and General Mkhwanazi is us. I'm proud to say that. Nanoma zikuvukela zikhonkotha, we know and we are aware ukuthi ngeke iphumelele. Siyazazi nina enibhizi enibophela amanqina enyathi. Lalelani, we will always stand with General Mkhwanazi. We're not going to stand with igebengu, with amaqili. We will stand with General Mkhwanazi. Umuntu olwa nobugebengu, umuntu ongamsupport uGeneral Mkhwanazi, umuntu ongabathanda abantu beSouth Africa, futhi umuntu opromota ubugebengu, umuntu ofuna ingane zethu zireshwe, umuntu ofuna ingane zethu idayiselwe ama-drugs, umuntu onenhliziyo embi, umuntu omthakathi, umuntu uSathane, umuntu ongamsupport uGeneral Mkhwanazi. Mina nje ngiyoqhubeka ke ngiphumela obala njengosomabhizinisi waseThekwini, ngiyamelana nobugebengu. Lalela, ngimsulwa, ngizimele, angihlangane nepolitiki, angicheme napolitiki, angicheme nanhlaka yezepolitiki, kodwa ngizimele ngithi Lord
General Mkhwanazi, phakama, we stand with you, we support you. And I will always make sure ukuthi ngiyi-campaign yabantu abazokusupporta bame ngokweqiniso. Noma ke ningazama ke nina oKelvin nizibiza ukuthi namaphoyi nosoma business abaqasha abantu abawu-5,000 and what. Kodwa nibaqashe ngemali yokukhohlakala. Ngaba business enwanto yenze ngokukhohlakala. You can't stand against umuntu owenza ingalo yomthetho. You're not above the law. Sikuzwile ukuthi ubiza uLord General Mkhwanazi ngo-Ice Boy. Uwe-ke Kelvin u-Ice Boy. Uwe u-Ice Boy. Ocebe ngemali yokukhohlakala. Sifuna ukuthola ukuthi onke lamathenda owathola kwa-Eskom asemthethweni yini. Yonke lo msebenzi ol-accumulated ngokusemthethweni. Uzoba under investigation. Awukwazi ukuthi uvesane uqhamuka wena wedwa uzomelana nesizwe. Uzovela ukuthi obani labo osebenza nabo ku-ANC ngoba nawe udefender uSenzo Mchunu. Udefender umuntu okufanele ngabe udefender abantu base South Africa. Wena uvela ngokuthi uzovela ngokuthi ube nama allegation angekho emthethweni. The case is open against you. The defamation of character. We will always stand with uNhlanhla General Mkhwanazi. Shamas, we stand with you. We support you. We will pray for you. Ndonga, we salute you.